yazi ngithini mnono le. Yebo. Ngithi mina yangisiza lento yokwelusa. Abantu ke baye bethi, "Hey, what's the big fuss about ukwelusa in?" Abantu ukwelusa mfethu basisiza entweni eningi. Ngibuka ama-comments la umuntu uthola ukuthi ngipostile ku-Facebook. Bakhuluma, "Oh, sizenjani? Hey, sizenjani?" Ngivele ngihleke ngoba ekwaluseni mina ngalibona ichalaphi igoli maliqhamuka kukhonkothwe konke okuzima kulokhu kukhonkothwe livule uboya igobhu lethu bese liphakamisa umsila lime phakathi kwabo lethule thethu alilumi because yila kuvela khona impela ukuthi hayi igobhu lethu igobhu ke leli yabo. So ugcina kwesinye isikhathi uthi hayi mani ungalokhu uphendulana omunye ngeke ngize ngitheke i-profile picture yakhe ngiyambona shame lengane yomuntu Excuse me. ihluphekele nje emqondweni ihluphekele ayazi lidonso nje ihlahla idonso izilukhiphi yambe marobhotini Ilwa nalo. ayazi yilo nje ayikani nje ikanti lenkane esiyihofayo lenkane yako Facebook kanti inkande ukuthi ngizolikhipha Inkani yokuthumana uphuzo. liyathanda lithande ngizolikhipha manje ukubuka kwabafana ukuthi madoda nanokuthi-ke bazi ukuthi umnsizwa yibo lopho ukuthi funeka udelele funeka weyise kanti nowethu umnsizwa hamba nenhlonipho hamba nesikole hamba nento eningi nokukholwa bese uyabona seyivesese insizwa eningi umnsizwa buzakala kahle mawuthulele kuthiwa hey waye unsizwa sibalibala manje usungathi umnsizwa ngalo nto ukuthi ungathi impilo lo nto uthi wena uzonqonywa ngoba usufile hamba uvuna izimpi hamba uthukana nabantu ko-social media hayi umbeke endaweni yakho anginaso leso sikhathi wazi ukuthi ufuna kube nengozi ungenayo ingozi hayi unsizwa lutho-ke kanti ngisho mina njengoba uface wami kuyiwona nje engidla ngawo lapha e-ladies house ukuthi ngingafika noface mina enoduma lwengozi ngoba nakho nje ngenzeka kuthiwa ngiyinsizwa insizwa ezongenzani ezongenzelani ezinye insizwa ngoba ilahlanga nje kwase kumzuzu ogcela yabo. So ngiyakufisela nje lokho abafana abancane ngazi ukuthi bekungayazi impilo kuya kukuyiphilela i-social media ngoba obunye inkosi yami yabona ukuthi kuyibhorekela inkani yakhe inkani yobala umuntu uhlangana nakho kulokhu ukukhopozela lakubheka phansi umuntu uthi awe shempe hamba kanjani akuyazi ungakholwa nje uJaku umgaqo la kuleli hlahla awuphenduke ubabonise abantu leli ufuna babone esiminyameni wabantu Jaku umgaqo ehlathini siwoka futhi Nawu usuvulekile yabo ususa kanjani? Uma nawo ala uzophuma manje Siyawuqeda buka nawu uvulekile. uzohlala ehlathini wena uhlelekini zama-conflict Hayi. umuntu uzofuna ukuthi ukwarana nawe yini ahambe igokile uyithengele ntombi yakho